Okay, sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguSimphiwe Ntombela from Ngenangani Media. Sikhona la Ongoye namhlanje la intombi yaSolundi khona ibizoqoma phakathi kwabhutwethu uSaliwa Sentombi kanye naye uthishela uMaganga. So sizoyizwela kade siubona umdlalo umuhle kakhulu. Sizoyizwela la kubhutwethu uSaliwa ukuthi uzizwa enjani nalo usuku lihambile laphela. Uzizwa enjani ngoba intombi nathi sibonile ivele yahamba noMaganga. Bhutwethu uzizwa kanjani usuku lunjani usuku lakho kanjani? Na umcimbi wenzekile na intombi iqonyelwa uLundi lonke njengobusile. Uzizwa kanjani? Sicela ukuthi usichazele. Cha, ngibingelele mahlobo, ngibingelele nakubabukeli. Ngoba usushile uSaliwa umfana wakho la empangeni. Lekwe sakamthethe. Cha, nganza kwethu intombi siqomile. Okuthusayo ke iqhamuke nobhuti bayo. Thina sasazi ukuthi intombi iqonyelwa intombi ezinye namaqhekezi. Akulokhu ngivele ngabona nezinsizwa ngazi noma baba lami bamuni. Kodwa ke ngale kwamancoko bafowethu intombi mayisuka iqomile wena osuku kade uyimbanga engakuqomanga ukuthi nje ogonda ikhanda uphuce wamukela ukuthi intombi siqomile la ethande khona. Izulu lesi. Awekho amazondo uma ngabe intombi obuyithanda mawusayishelwe hayi uthi uma ingangiqomanga ngifisela ukuthi la iyoqoma khona iphathwe kahle inikwe le ndawo bengizoyinika yona kuyami inhliziyo. Akusho ukuthi senizitha nentombi yaSolundi nanoMaganga futhi akusho ukuthi senizitha. Uthi mfowethu insizwa mayisuka ishayela intombi ayixhawula uyiphekise futhi mangabe kunomcimbi khona. Hayi siyabonga kakhulu bhuti, siyabonga. Niyizwela nani babukele emakhaya ukuthi abazona izitha basazoqhubeka kube kuhle konke. Siyabonga. Siyabonga ke futhi angithi mina bengizama ukuthatha umfazi wesibili ngoba ukhona uLwandle uNkulu Mamtshali. Okay. Hayi siyizwela ukuthi kanti intombi yaSolundi ibizoba number 2 ukhona umamkhulu. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga mahlobo. Siyabonga.